Ayibhimbiselayo ingayemakana egcayela uZulu ngoba igcayela uBulawayo, yegcayela abaQulusi, yegcayela impangiso, yegcayela uguqu, yegcayela umswela, igcaya amaphela hebemele inyoni yamakhala yakhalela uZulu, yakhala uZulu engasekulima ibiyothenga lima insimbi idla amadoda shishiliza kwamaholo limshayela umbhedule umvuthuza shiye umntwana zinengwane zinengwa zonkana unqoba banenyembezi umkhonto ubwenebende yebo woza ubobuthelezi woza nonomnjonjo yebo bahanqeni mqinqo ngwakithi yebo bonomahina ongafunga amadliso ofa ngamaloyiso unonjiyela ulala unhlangathi zibovu yebo ngamanxeba yebo isihlayiya yebo sungumndwando isiye ngabantu ngoba siye ngamandwandwe agunda amakhanda wena xeshana encinyanyana yasekushumaleni obesimahlanga ngenangobu hela uhlangakele ube singenangobu khetha simsithe sasithi baxabana wayesela umbhambula wabona ukukhanya kwaso wasibalekela wabaleka waqonda ebhaseni ngoba efuna ukusinda ngoba efuna ukugoduka ihlahla esimsithi esithi unephungwana abezela uyanda wabona ukukhanya kwaso wasibalekela wabaleka waqonda ebhaseni ngoba efuna ukusinda ngoba efuna ukugoduka ihlahla esithi esithi unephungwana obesala uyanda wabona ukukhanya kwaso wasibalekela wabaleka waqonda ebhaseni ngoba efuna ukusinda ngoba efuna ukugoduka uzwathi olwaphethwe zintuna ngezakithi kwaZulu saxokozelela udaba nkulu kalikhosi ufunga amakasomaphanda umabhuku wamasiphula bathi gqabula impheleko wena kancingelele ngomshana funa beva unjengwengulube ukhosi olufuna amaphuphu abengawesilo ayengawengonyama phakathi kwentabampili phakathi kwecesa nogodla nkomo kade azothenga khula andise ambalekele umashiya amahle anjenganyamazelo ogeza amanzi ehweba ngoba sikhobezi ambalekela umnguni wakuthiwa nomahina anganjengabakuni ngeba basegudu bebemakhanjana asihulukuhla inganabasehla bebemakhanjana asindedlana usutho ngubo zibakhwengu simakhwengukhwengu sishengezabafundisi bebheke esontweni nangasemgqibelweni nangamasonto ube mgasela qoqo qoqo lazitha lapho kwasishwili lalenzoma limethe kwabamhlophe belungu wehlula kubantu.